uzobalekiswa yizwi lomuntu osifazana oyedwa elimfungelayo ukuthi mangabe the gods zingenzi kimi njengoba wenzile kuba prophet ngingafa nokufa. This man decides to run for his life after proving a God ophilayo entabeni. But manje kwafika isikhathi lapho ekhohlwe khona okwasentabeni ezwe izwi lokuthi I'm after you. He runs. Kepoto. Niabaleka. He runs. He runs. Kepoto shaya. Kete yabaleka njengabaningi. Ayayo. Baleka njengabaningi. Ekubalekeni kwakhe ufika ehlane phansi kwesihlahla useyishila inceke yakhe. Ufika phansi kwesihlahla uyalala. Ekulaleni kwakhe ushaya umthandazo owodwa uthi uNkulunkulu sengicamela ukufa ke manje, take my life. Guess ngaye he thought he has completed the assignment. And then usethi ke uNkulunkulu usungangithatha. Kwasekusele nje ukuthi I have completed. Kanti uNkulunkulu usethumela ingane ukuthi awukuyomvusa phasi kwaleso sihlahla. Hina mandazika ekhethere helebekeshe umvuse phasi kwaleso sihlahla. Ungamnika okuningi, just bread and water. Adle. Ngiyamuzwa ufuna ukufa kodwa kabi isikhathi Elijah vuka idla unokotoya ikapatosaka. Yebo ngiya-understanda usho umthandazo wokuncama kodwa kabi isikhathi Elijah vuka idla. This man eats, he drinks, and sleeps again. Kusho ukuthi uNkulunkulu is a very patient God. Ayusha nana zina inakadasa ekhethe uthi wengiloso uphindele kuyena phindela kuye ekhethe seke helebe na uthi awufika umnyakazise manje umtshela avuke adle bese umtshela isizathu sokuthi why ezodla luseluthu uhambo ekhetheya athathaya. Ngiya-understand uzitshela ukuthi uqedile yena kodwa awukumtshele avuke adle for the journey is too long. Hawu uNkulunkulu bengingathandazela ukufa yini kwavela ijourney manje. Elijah awukaqedi. The Bible says the food lasted him 40 days and nights. Wahamba and his strength salokudla siye samsentabeni eHoreb entabeni kaNkulunkulu. The very same person obefuna ukufa kodwa uthe mayisedlile ukudla kwamphushela entabeni. Ikhathakasha ngamanye amazwi kwakukudla okwaku-understand ukuthi ukhathele kodwa usamele ukuthi uyoqhumana naye. Akuso strength of anything but ukuthi shone entabeni futhi awushonelize entabeni uyofika uthole enye assignment. Uyafika entabeni uNkulunkulu ambuza ufunani la abalisa udaba
abalithi uIsrael wakuhlubuka uyayixoxa nje indaba yakhe uNkulunkulu angabi nandaba nalonto abesathi awukuphinde emuva gudle futhi ehlane la ubuhamba khona ubesungiyela endlini uyogoba uHazayeli njengenkosi yakwa-Asiriya ugoba uJehu njengenkosi kaIsrael ungigobelwe uElisha as your successor. Ngiya-understand ukuthi wena uzicabanga ukuthi uqedile kodwa the assignment is still on. Njengoba usudlile njengoba sizodlala go and complete the task esisasele. Kukhona okumele bevukile. Elijah awukaqedi. Kwaqedi. Hawu uNkulunkulu bese ngiyicelela ukufa nje. uNkulunkulu angisenalutho business liwile kwenzeka konke. I'm going through the most singesesikhulu idla. Baba A, Baba B, Baba C, Baba Z idla. Baba sengisele ngedwa baba idla. Abengijima nabo uNkulunkulu idla. Akusathandazeki uNkulunkulu izimo zingaphezulu kwami noma ngithandaza usaphuma idla. Kulomzuzu nje angifuna abaningi ngifuna nje laba bebenalonto ukuthi baba this baba that baba bazodla ngizicela labo nje idla ikhathaya thoya ikhathaya idla Elijah idla ukakaqedi. Jesu bafundi bakhe bengelinde ihora nje ihora ekhethe photosha idla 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 ngithandaze 4 hours ngithandaze ngiconsistent ngikhathele idla. Ngiqalile ministry kepha konke manje abantu bangishiya sele sibathathwe ebandleni idla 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 idla. Ilabaya elele anivume tebisa Siyakha papaya Siyakha papaya Helemas. Oh Jesus. Hene yele babos ikapanus hilabayene kisi